igama lami Olwethu Khuzwayo. Today sisemthwalume esigodini sasemnamfu. Sizobungaza usuku lami olukhulu esikade sasilindele, silikhulekela, silifastela ukuthi lenzeke. Namhlanje it's finally coming to life. Umemulo wami enguplanelwa abazali bami. Njengoba silana manje, kade sihlele esihlahleni sibuye emfuleni kade sigeza. Sesotsuka la sihambe siye ekhaya, bafike bangihlole babone ukuthi ngiyintombi ngempela. If all goes well, ngizobe sengiyagqokiswa ngesidwaba bese ngifaka umhlwehlwe bese ngiyaphuma ngiye esigcwabeni.